Itu tinha que ter a gente tá dando sabe. Mano, ayanda from Guys, ngisakhona niyezwino ayanda ngiyazi isikhathi ngagcina ukubona ngisadile nabantu abablekistiwe ngisadile nabantu abako-interview so mozazi ukuthi u-interview ublekistiwe udinga inamba yami you can take my number or ungiyi inamba yakho njani ngiyabonga simangaliso Yes, hello, how are you? Sakhona guys. Thank you Nkosi. Thank you so much. Mawudinga nje usizo ufuna ngikucheckele i-credit record yakho ukuthi kuhamba kanjani. Kumele ungiye inamba yakho. Mozazi ukuthi u-underdepth review siyakhipha la ekhaya u-underdepth review. Mozazi ukuthi nama-red flag la ekhaya siyakhipha kuma-red flag noma ublacklistiwe. Into yenzayo ungiye inamba yakho ngikufonele ukuze sikwazi sibone guys next. Kade ngikwi-leave sengibuyile kwi-leave yami okay. Sengibuyile kwi-leave yami manje. So mozazi ukuthi unenkinga efana naleyo ungang-inbox sikhulume or ungibhalele inamba yakho ngiyibhale phansi ngikufonele just open chat. Okay. Then sikwazi ukuthi i-credit ekhaya siyi-check-a mahhala guys nezwe. I-credit score yakho siyi-check-a mahhala siku-check-ele singabe kwenzakalani then sikwazi ukuthi sikusize sikususele right back okay. No, bengi kwi-leave. Sibala nge-28 emsebenzini. I mean nge-23. What's the date? 7/4. So guys, ngikhona. Okay, so it is 0. Ufuna ngikucheckele iscore sakho, unginike i-ID yakho, unginike inamba yakho, siyakhuluma. 0882. Let me start by check. Smear innocent. Ngiyabonga guys, ngiyabonga kulaba thinahle. 2071. Ngiyabonga kakhulu. Guys, ngikhathele nami. Uma ufuna nje ukuthi ngikucheckele i-credit record yakho ukuthi ihamba kanjani, ublacklistiwe, Hello? Hello, njani? Ngiyaphila nami. Ngenxa yesokuthatha isikhathi eside inamba yakho bekade ngiyithole ku-MySene ubuke wazama u-applyela imoto then wasengirefeya kuwena wathi uhlushwa ukhuluma no-Ayanda from eBaraka Group Company. Inamba yakho bangirefeye yona kumina bekade ukhuluma no-MySene mayelana nemoto ubukade ufuna imoto washo ukuthi i-credit score yakho iphansi wasengirefeya kumina ngicela ukuthi ngikucheckele ukuthi ngabe kuhamba kanjani because la eBaraka sidile nabantu abanama-red flags abablacklistiwe u-Ayanda bese ngithi ngizoku-WhatsApp-a ngase ngike ngaku-WhatsApp ku-WhatsApp wami washo khona ukuthi mhlawumbe umphendulele Amza? Okay, anginankinga. Bye bye.
ngizobuya khona manje nezwe ngisabhizi kancane. So uzazi nje ukuthi blacklistiwe, u-under debt review, ufuna ukuphuma kuma-black kuma-red flags, ngikhona guys, okay? Just unginike inamba yakho. Hello? Yebo njani ma? Ngiyaphila nama, ukhuluma no-Ayanda from eBaraka Group Company. Yebo ma, i-clearance company isiza wonke umuntu ongaba nama-negative listing ngaphansi kwamagama akho. Mhlawumbe ngabe yebo ma? Yebo ma, ngithi mhlawumbe ngabe u-blacklistiwe or bakufaka under debt review ungazi ma. Angizwa ma? Ngempela ubona ugcinele lokucheck ngicheckele khona manje ucela lokucheck. Awukazi? Awu mhlawumbe akaze yenziwe la. Mhlawumbe akaze bekwenzele lento. Okay, ngicela i-ID yakho ngicheckele. Mhlawumbe uthi usayinto encane nje. 65 0909. Okay. 03730. Oh, it's 03730. Yes. Mpinda munyuzir. Okay, athi ngiqale phansi. Mama ngiqale phansi. Ithi 65 ne. 09 03 73 089. Okay ma, ngomambela kancane ikhona ngizokucheckela manje. Ungayivali phone. Okay. Oh, dinga ngimcheckele guys. Ngicela ukuthi ngicela ngibhalele inamba yakho ku inbox. Noma ngibhale inamba yakho la khona ngizokucheckela manje. Okay. Endlini nami guys angisebenzi. Yes, hello, so what are we done? 54. Siyaphila nathi nokhonto. So, ayikini namba wakhonela ngiyakhonela kuyona bese senza kude ngoba okay, dala usidawa 20 da. Bese 543. Uthi hash bese Oh, guys. ngiyazi mawusuthi yes ngizodropela. Angisebenzi guys ngama-loan. Ngiyabona abantu badidekile. Angisebenzi ngama-loan mina guys, ngidela nabantu aba-blacklistiwe. Ngidela nabantu abako-debt review. Uma uzazi ukuthi unama-red flags ngaphansi kwegama lakho, uyadecline, wazideclinisa yini, siyakusiza like how sikususele ama-red flag. Kodwa kunama-service fee akhona guys, yes. So angidili nama-loan, ngidila nama-red flags. Uma uzazi u-blacklistiwe bafaka under debt review, ngikhona for ukusiza, okay? So le misho yama-loan cha. Bese ukuthi wena Ndu uyingane wena Ndu angazi ucheckelwani. Ngiyakhona futhi kubona umuntu wengane. Bafuna
yazi ngomile ngithola yazi ubuso bami bomile nje yacheck option 5. I was registered. Manje ithi when kodwa bingeke izingene nje ukuthi awuregister bingeke I got that they won't get all right, call that if you say I was to go to the USDT code, so I was to see the I'll enter I said, let's go. You try to quickly check and just to check what is even under Pardon? Oh? So I checking this there is no such thing as debt review under our name or blacklist and yes, I didn't say debt review under debt review. I said that I will help you if I found that there is a red flag that is reflecting under our name. That is a red flag of debt review. Yes, hello, how are you, ma'am? Look at me. Hello. Yebonjani? Ukhuluma noBongi weCele la ukufonela eBaraka Group. Ngiyangizwa iBaraka Group ingabalethe ngabantu abaninkinga yokuzilayina ngabe
Sanibona kunjani mama? Kwenza credit check. Hello. Okay, mina namhlanje like has a special solution Maestra pone en amtati na hizo baraka ma basi za kuja kusaidia kama ile ambao ni red flag ndio mtuma athlete na bla bla mapeni sababu ya ndio Sawubona njani? Ngiyaphila bakunjani wena? Ilo umuntu uselinde isikhathi eside la. Yes, baba nami Hello ma. Fonele Baraka Blue. Hawu mase sithando sami ukulinda isikhathi eside hawe ma. Bengisakucheckela lapha kuningi. Okay baba, Ngiyaxolisa ma wami. imali le erejistiwe sizamazi baba. Hayi bengicheckela nje yonke into ma. So sengitholile la ma ukuthi bakufaka under debt review. So ke baba Bas u-debt review bakufaka under debt review ma. Yazi debt review yini? so ke manje U-debt review mama usukungena number like ngizosini iscore asikho usukune warning sign esho ukuthi bakufaka under debt review ayikho into ozoyithola ngeke uthole loan imoto nje bakuvalelile nje ma i-red flag elikhulu debt review maphi waphinde bakufakela i-red flag bakufaka under debt review waphinde wa-blacklist mani blacklistwe ubani mani yiphi le account Standard Bank bangazi mina ma bakufakelani nkosi yami ngoba phela ngiyabona ama-account akho amanye aphenda apho bakhokhela kahle andike ngicela okunye okungakwazi baba. besihamba kahle ma ngiyabona athi unonimba group ukhokhelile uvaliwe njengamanje Then ama-account akho end up with my areas.